Ngiyamangala ngoba ngibuka ukuthi kanti mina ikuphi lokho engikwenzayo kodwa ngendlela abantu abangihlonipha ngayo ingoba kathi ngingena ngathi ngicela ukugcekwa ngicelwa futhi ukunconywa kodwa hayi ngoba ngikukhunyezwa kodwa ngingonywe ngoba ngikhuthazwa uma ungigceke ngokwakha ingakho namhlanje abantu bangikhulisile ngoba lokho ongiyikho namhlanje ingenxa yokuhlonishwa abantu banginika ithuba bangibekezelele. Siyabonga kakhulu baba wami. Ngimbekile nangu upapasi naye. Upapasi is a small boy. Yeah. Papa is a small boy and he can't do nothing because uphethe umasipala omncane lokho akwenza ungangamandla akhe. So ke mina ngicabanga ukuthi kufanele kancane kancane ngimthathe njengomlandeli wami. Akaqhubeke engilandela afunde uzofunda ngeminye iminyaka uyokhula bengangami ngelinye ilanga. Ngiyabonga kakhulu baba wami. Ngiyabonga baba.